kuwe yonke into eyenzakalayo nesikubonayo na kwi-social media siyafisa ukwazi ukuthi la Jacinta kugcine kuhambe kanjani ingxoxo phakathi kukathishomkhulu wesikole i-Eddington Primary School kanye neMarch and March. Basanqaba ukufaka abantwana bathi isikole sigcwele. U-Department waka-Education wafika nawo wathi uyangenelela uyangenelela uthi ke bona iy'ngane bazoyifaka eGreyville ingale mawusuke ePoint. I think abantu abaningi bayabona ukuthi kukude kangakanani. Ayikho ingane engazihambela lapho ngeenyawo ezifike khona, so bashiya isikole nje. Uma ungabona la bahlala khona labantu engicabanga ukuthi okunye singakuchazanga ukuthi labantu laba basuswa ngenxa yey'khukhula laba behlala khona, bafakwa uwona uhulumeni kule building lele bathi bahlale kubona. Iy'ngane bezilapha zi-around 40 ebezinganaso isikole. Ibhilidi mhlawumbe ingane engeqa umgwaqo noma iyakwazi ukuhamba? Iyakwazi nje ukuwalka, uyakwazi nje ila ezansi esikoleni uyanyuka ngeenyawo uye ngaphezulu e-Eddington ngaphezulu. So isona-ke isikole abathi-ke asikho kugcwele, and then abazali bathi lokhu siqale last year and kade ngampela basi-approach ukuthi bacela sibasize ngoba bayabona ukuthi lento yabantu bokufika abalaphayana izoba inkinga. Masifika nangampela hayibo iy'ngane zigcwele lapha, and ingakho sibuye asikho happy ngenamba esinikwa yona uhulumeni yokuthi iy'ngane zilapha zabantu bokufika zu-584, which angazi ngachaza kanjani nawo. 584 mkhulu, kodwa mawusufika lapha and I think uyazibonela nawe ukuthi it cannot be ukuthi 584 lezi ngane, ngoba umzali ngamunye lapha abantu bokufika uhamba nengane nga3 nga4 yabo. Okusinike siyadideka la ukuthi uhulumeni wenza kanjani, because ngambuza uprincipal wesikole ngihlangene nayo angazange anginike futhi impendulo. Ngithi wena principal ngicela ukuzwa ngawo ukuthi njengesikole nidecide kanjani ukuthi mangithola ama-application nawo abantu baseNigeria nawo ase-South Africa afika ngesikhathi esisodwa. Mina ngizothatha laba baseNigeria laba base-South Africa ngizobayeka. Akaze zakwazi ukuthi angiphendule ngalokho, ngoba ilento esifuna ukuyazi phela from i-Department yaka-Education ukuthi ithini i-process yokurejecta umntwana ose-South Africa uthi wena u-accommodate umntwana wangaphandle. Iyona into esifuna ukuyazi leyo esingakayitholi impendulo yayo, ngoba namanje bathi ka-Department of Education iy'ngane enganawo ama-documents ziwu-5 futhi bona njenge-department sebeyabasiza laba abawu-5 ukuthi bathole ama-documents. U-education ungenela kanjani kwinto efanele ngabe yenziwa u-Department of Home Affairs, noma sekhona umthetho esingawazi thina ogunyaza ukuthi ka-education bekwazi ukudocumenta iy'ngane enganawo amaphepha? Ngoba khumbula ukudocumenta ingane kuchaza ukuthi fanele udocumenta umzali, okusho ukuthi uhulumeni wethu uyakuvuma ukuthi uzosiza abazali abangenonge ngemthetho la eSouth Africa ukuthi bathole amaphepha ukuze ingane zabo bathole amaphepha. Into enjani leyo esifuna ukuyazi, yenzeka kanjani leyo nto? Sibhekana kanjani lokho ubuyengo wezemfundo ukhona nanokuthi iphinde kube ney'nsolo ey'ningi zokuthi kuma-documents abangena ngawo amanye awo afake. Ingakho sikhuluma nobaba uMncwabe sizwa ngalo lolo daba lolo. Okwamanje umhlobo ukhona lezemidlalo masibuya ukhona baba uMncwabe sizwa ukuthi bakwazi kanjani ukuthola ama-documents and amaningi awakholelwa kuthiwa wambombayi.